Noma wakhe Trisam noma wakhe amadoda yakho ngamazi ulala namakhehla amadala na ulala nabo ngoba anifani wena ufeba noma wakhe akafebi noba wakho nibe busy naye ungabi busy noma wakhe hayi noma wakhe wenza so manje hayi sure ungiyekele abantwana bakho bazothini yafika la nenza lento lezintuma namakhamera niplaka yonke into mina ngithini wena namadoda wonke akekho nomngane wami uyakwazi nomngane wami uyakwazi ngisafika akana support lo akakhulumi nami umudi ngathi teenage lento ngathi teenage una 16 ingqondo yakhe ngitshele mina ngathi unengqondo ena 16 uma unesikhathi nami siyahlala phansi noma Ngiyamthanda amiyang badibeka nedabani mama ungangishaya uthanda ngabe ukusenzisa yes uma wakho umnandi wena hayi futhi kuma makhaya kube mnandi wena uyafokofa wena ngiyasebenzela fuck you wena ngizomnyela mina ngithanda ngento usebenza thina ngisebenza umnandi ke vele uma wakhe uzobiza mina ngesibebe ungazungiphaphela so uyangiphaphela kanti wena. Hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got to have today. And this is exactly about Street Channel. For those who don't know me, I am Lady Blue. And for those who already know me, thanks for always tuning in. Without forgetting, waiting but for Baholu, follow more, subscribe, every little share the videos. I can't get ready to go TikTok, go Instagram, ki Lady Blue 080 hashtag yes baby. So much for go Palaska Balang Latin Lako Facebook, ki Lady Blue yes baby. So much for Baholu, no educator sona, ki attend my sister Gamona. Oh, see the guy? Okay, ki sharp one of my sissy. Ki go post the viewers Street Channel wena hantlante why let's sile ka je. Okay ke igama lami uNelsiwe ngibhalela iStreet Channel because nginenkinga ngisola umuntu wami noma mama nakhona futhi angisabasoli sekuyabonakala ukuthi vele khona into ekhona it's just ukuthi ngifuna ukuyiprove kahle because nginokufika endlini umuntu bamasajani umasaji mama minyawo sinini umuntu wamafanga iskipa mengikhona sinini nathi yokhuluma nomama ekamereni bahlala isikhathi eside nginga-understand ukuthi bakhulumani. So umuntu wakho umasaja umama wakho inyawo umama usuka agula inyawo yini inkosi yami? Angicabanga ukuthi usuka agula because bakhona abantu abasekhaya kumele abe sonke thina siyamenza akwazi ukuthi angayenziwa umuntu wami. So ha masaja mama dieta mauto uke wathay communicator na wambuza ukuthi kantini bezeni athi mengibuza uboyfriend yami uvele alwe athi yini inkinga because umama wakho mengincede umama wakho kufanele ukuthi ngincede wena. So when you suspect ukuthi umama njengoba umama ngaka yini umama uke wathandana nama boyfriend wakho yini eqaleni mhlawumbe kodwa la ngiyasona iyo nje ukuthi umassage inyawo nje akusiloko nokufika nje noma bahleli uthola ukuthi umuntu amafanga iskipa how can uthi ahlale noma mama angafanga iskipa ukuthi uyiboyfriend uhlala nomama wakho umuntu wakho angafaka iskipa nokufika nje bahleli nje dining room babukela iTV kodwa ukuhlala wakhona umama uthanda ukuhlala leli sofa kodwa mekhona yena uhlala kuleli. So wena sisi uhlala nomuntu wakho mama uyavakasha ukwenzakala ngifuna amavideos Street Channel endlini naye thina hlala eroomeni ngaphandle nami because kubo vele mina bangithandi so uhlala naye uyahlala so sisi ngoba abantu bayakhona ukuphika inkosi yami or makungathali ngineshow ngayo uneshow ngayo yena show ukuthi just ngifuna ukuyiprovisisa kahle manje sendesikhathi singakana nithandana nomuntu wami sina 2.5 yes. Abantwana bakhona bayi2 abantwana bakamabona bakuphi abantwana bamama sikhona sibaningi nje so bani ukuyibona le incident le mayenza esikolweni lo munye uhlala khona vele le rights ekhona labanye vele bayasebenza so bani ukuyibona lento banokubanga but ngiyatshela usisi wami wathi hayi ngiyamsukela umama nanani so ngifuna ukuthi naye ayibone lento le nje bathi ngisukela umama. Yes sisi wami ngoba manje angina proof enangazi angithi angizothi umama uyayenza angizothi wemkhulu mamanga bengisangicela singene njengoba usibeke lapha ngekhaya sike ngibone ukuthi umuntu wakho kuphela ukhona la ekhaya ukhona la ekhaya asebenza ngithi usehumini konje uthi ohlala naye so lihlele endlini naye lithi okay no akunankinga ke bengisacela nje singene ke sisi sibone ukuthi kwenzakalani bathu babahulu ntshwetsa lang no kikena le my sister kikena le yena mona ha bona re tlo khona ubona o hwetsa ila eng ska ha suspect hore ka reng mme wa eng ka gona le ntshwetsa lang between umama wakhe nomuntu wakhe. So guys ere kikeneng he a re keneng yo my sister akunandla kini yani cha okay ezinye izinto wena my sister mina ngi-understand ukuthi zenziwa yini but ngifuna izinto ngiyazi futhi lelo ngicala nje ngicabanga
Ibuhlungu kakhulu. Yazi mina sisivela angithandi ukujaja kodwa iqiniso ngiyalithanda. Vele ukuhlala nomuntu wesilisa kina kakaze kwalunga. Ngizokutshela iqiniso. Hayi ngoba uthando futhi okunye situation yakho. And bekehlala endlini so mina ngaphandle siyakhona ukuthi sibe ne-privacy yethu. Okay. Sisina follow wena ke. Ufunani la kwami? So, bathumba wait. Lika Yabantu bengisho. So my brother, and ngine bathi yokuthi camera ne azange capture ngoba ngingene fast. Azangilalela but i-camera azange capture ubeke inyawo phezulu kwamama. Hayi uwe man, uwe wathi ukuthi ngenze zonke lezi zinto lezi. Hlala phansi. Uzomisela umani oshukela pastor. Uzomisela umani oshukela pastor. Okay, asale Yebo ingane yakho. Manje lento ngikhuluma ngayo. Nimyeke nawe sisi unesithina nawe. Unesithina. Wena uzophuma nawe. Wena uzophuma. Uma uzomisela ushukela. Nifika nekora. Hayi. Wena msusilethela into obuka le ulethele ekhaya. Mami. Bayeke manje. Hayi into zokhuluma uma uhlala phansi uhlala phansi. Ubuya manje wena. Ubuya manje ufelaphi wena ubuya manje. Bayeke because mama kasanonke ngiyena. Umuntu omdala ngikupha ukuthi muthatheni nihambe naye, muthatheni nabe naye. Asimazi domuntu la ekhaya. Please, ngijwayela kabi nina. Ubuza namakhemera ukuthi sizothola. Hayi wena. Okay. Into yenzakala. Sekuzobukwa abantu ke ngibonwa abantu mana ke ngiyayibona ke. Ikamera ngithi yakhanya ngibonwa abantu mina. Lalela thula ke. Uyazi ukuthi ngizeleni. Wa ungasakangani. Okay. Mama kasibuyile no emikamawo. Usayela umthetho phela ekhaya ufika le usayela umthetho. Nizophuma nekora. Nizophuma nekora. Bazoshada bani? Bazobona ungamshada wena lo, ungamshada wena. Ungamshada. Noma nishadele nasenishadele. Ngale thoba lekhaya. Noma ngabe ulethe ngale sekumele ngitshele uwe manje. Wangibamba wesikoro ungangibambi. Ungangibambi sikoro ungangibambi. Ngikhombisa abantu sikoro ungangibambi. Ngikhombisa abantu nini. Usukusiphaphela futhi. Hayi ungathela. Hlala phansi. Bazophuma laba. Phuma nambeni. Ukuthi wenzani wena nayi? Phuma wenzani la? Indlela Oh mama abona ngindlela. Boy, senza manje mina manje. My brother, ngicela phansi. Okay, bathu bahulu. Into engizele lana umuntu omdala ngizele umntana khulana njengoba ngizele umntana khulana. Ngicela abuti wena waphaphe nawanyana jakatenye manje. Uma unoshukela uma mase nifika namakhamera nifika lana. Akazi ukuthi uma wakho uneshukela njengoba wena umkhwenyana. Unendaba endlini kabo girlfriend. Unendaba lona unendaba yini? Unendaba yini? Khuluma nomuntu omdala ngikhulumi nawe ke. Angikhulumi nawe ngikhuluma nomuntu omdala. Akuthatha ama bricks nje uthule. Yo! Ngiyabona lento ayithe ngikhuluma ngayo. Ziphi ingane leti nani nayibona into engikhuluma ngayo? Wena uma wakho ngazi. Mami, yazi wena ngiyamazi mama. Ukhuluma ngathi umakoti kulomuzi okumakoti wala emzini. Yaza ukukhuluma kumakoti. Angendaba negora mina zokufonqa manje mina nginendaba negora mina. Uyabona nje amaphoyisa mangijwayela kahle. Awutshayela amaphoyisa. Mina Kuright uthumana, kuright ufike namakhamera emzini womuntu wena. Wena umkhwenyana ongashadanga kulomuzi. Yeke umntana wala usisi wala akhulume size nasanga ngawo. Ene kahle kahle bekwamele ngithi ngitshela isigoko ukuthi sikhiphele ngaphandle ngoba uyapha.
bekwamele ukuthi mama lophuthi lo uyaspeak first of all umkhwenyana kulo muzi umntanakho usibhalele ngenxa yakhe ngoba ujola naye so angazenzi ngathi ubaba walawe okay sisiweza nawo kodwa uphapiswa yini okay batho bona my sis asehlise mama yazi into ezizengayo lana usisi uthi khona izinto ezingamphathi kahle uthi yazi umuntu omdala uyakuthanda yena uyakuhlonipha uyazi ukuthi wena umzali wakhe kodwa into engamphathi kahle mama ukuthi sometimes ubhuti ubani ngegama ngifuna ukuthi ngazi igama lakho bani uzolenzani igama lakho wena ngathi uyaphapha uzolenzani igama lakho asana isikhathi sakho ke so mama uyasho ukuthi ubani konke igama lakhe ulanga ophaphayo okay ke mama umuntu omdala ngiyaxolisa umuntu omdala so uyasho ukuthi ubhutilanga ungathanda ukuthi ubhutilanga ahlale wena amanje inyawo lakho yola libone ukuthi ngiyangicasula nini ngiyangicasula wena ufika le attitude ufika namakhamera ekhaya imithetho yale ekhaya yazi uza ne attitude uzale le phone la wena wazela because uzala ekhaya sesikhathi ekhaya neli msukhopa mama wena wayivikela uyawazi yini umthetho uyawazi umthetho mama kikupa lithuli mama kitlile wena handlandla akatla kolala nna ke sebetsa ka setso mothomolo wabona langa hane ba untshitse mahadi mo bengizolalela ngaye so ulanga akakhiphanga amalobolo uyahlala la kahle ulanga umkhwenyana walana ohlala ne-girlfriend yakhe angashadanga so mina ngize kuwe that's why anything ayikhulumayo nginyeke ngize ngiyilalela you know why umuntu omdala first of all ulanga akena respect sifike la kwala yena wena usalwani ulishapu walwa emuva mawuqoqa umbona ukuthi uyalwa and then of all umntana wala ulo sisi uze nolanga kodwa ulanga ureact ngathi la kukwakhe ulanga ureact ngathi ubaba walomuntu iside lakhe angithi umtshela iside lakhe nihlale kahle naye phansi nakhuluma kahle senifika la ekhaya nithi ngiphichathi ufaka nami nje la phakathi uthi mina ngiyadelela mina sengasuke ngidelela kukhona umuntu omdala kangaka ke une respect ke ithi khulume nomama manje ke into ezakalayo umuntu omdala ukuthi usisi uthi akathandi ubhudilanga unokuhlala akumassage inyawo angagqokanga iskipa yes angagqokanga iskipa msongibamba bonye bengidlula emsengane kamereni kunjani msongibamba kamereni kamama awubona mesidlula nje basingena kwenzekaleni awubona ukuthi kunjani and ikamera yakhe hlezi umbhede wakhe unithi uright le skipper lesi usiphendulele wasisi ngazi ukuthi ubonile mawundlula ngapha ekamera unezi okay ithing back nibonani ekamereni ufuna hayibo emakamereni uyaphi emakamereni skora msungibamba beka idathulo zakhe lezi skora musukungibamba skora wawukhumula amasokisi ekamrini kamama zali wakho uhlangana wena wena sisi wena bengizofuna ngivele emakamera nize ngibone awunandoda hayi indlela okudlula lapha kuyabonakala uthi khombisa umthetho wena ufaka ibhluku lana ayibo ngisele usile wena skora wena sifebe wena kodwa ufika nabantu la ufika wazingela ekhaya wena skora wazingela ekhaya wena wesisi alithwa ngihlanje naye sizala lana yazimanje kabi yazi skora man sayinja mina ngazosibhoka wena uzoma wena awunandoda nonanje awunandoda yini wenanja wena wenanja wena uzohlala nabo labo bantu uzohlala nabo labo bantu umuntu omdala ngicela ukubuza something yini into ukuthi ingane yakho so ovi boyfriend yakhe ukwenzani lo mntana lona kuzulwisi so wayemlwela mama wamlwela angikhulumi nawe wena usuchazela lento le uyini wena awunamamorals ulala nomama we-girlfriend ne-girlfriend ngibonile igathulu ubheke mina ibana mamorals futhi ibana mamorals irespect iba nerespect zihloniphe yona into entshela yona
umnandi ke vele uma wakhe yona entshela yona yona entshela yona anginendaba ubanda qawe nanje uyifridge wena ubanda qawe uyaphuma emadodeni akho nje uyaphuma emadodeni akho uye la ekhaya sukudala uyentshela yini uyentshela yini usuye emadodeni ebuye edakifu uyaphuma usebenza kanjani yele mami usebenza kanjani so wena langa utaste inkukhu namaqanda wayo into oyenzayo wena utaste noma ngiyakwenza vele lokho ngiyakwenza vele lokho ngizongenzani nendaba nayo inkukhu namaqanda nisibusiso salakhaya sinendaba namaqanda girlfriend yakho yanyanyisa wena yona i-girlfriend ikhona yini ikhona yini girlfriend udala kangaka ushathi mnandi athi wena ukuthi uyanginyanyisa lenjalo uyanginyanyisa wena ekhaya uphinde wena esikole ongiyeke mfethu anginazi nisukaphi uxwane nami awungiyeke esikole ngisuka la nisuka khona naye lo lalela msanani ngibamba skora wena lalela wena nja wena mkodoyi wena uyinja wena weza ukuthi engizothola umsebenzi wangifaka mama makani wawusukuthi uzosebenza wangifaka la kini wangifaka la kini nja wangifaka la kini usungitshela lokho usingena noma wakho la ngicela ukunibuza ke akungitshela ukuzani ngitshele langa kothule lwena umulomo manje langa into yakho nomama iqale kanjani ke ngicela ukubuza ke so that ngizokhona ukuhamba nama camera ami kanjani Bathicale kahle. okay lalela awuthule wena nje wena uzophuma nama camera akho kuze wena umtotela ujola ne girlfriend nomama we girlfriend yakho kuze kanjani le nje antshela nje unaso isikhathi sami manje ungavele ngiyintana yinja wena sengishilo wathi ngibuyisele emuva sengishilo yena yinja wena yikati sengishilo ungenaphi wena ngitshele mina nikuqalephi ke ngicela akanasikhathi sami lo akanasikhathi sami lo izinto engisho skora yeah akanasikhathi sami lo uyahamba awuthule wena ngizofika isistem encane kabi ngizofika lapho mgodoyi ngizofika uyayizwa into engishoyo uyayizwa into engishoyo msukuphenza amehlo phezulu ngisunga lapho ngiyangifuna nawe ngijabula nonke lalela indoda efeba yangifuna engena mama indoda engazazi ifunani angeke ngizengilalela umuntu ongijwayela kabi uyangiphaphela ke wena uyangiphaphela ngikufundisa ngibufebe ungangiphapheli welanga ungangiphapheli welanga nisuka la ufebile lana ngiyabuza udala nomama wethu ubiza ngisho abantu abahlala ekhaya asimazi lo jinja lona osebuye jinja amakhanda seyiaphule ekhanda enjena asimazi lo akalibe ujinja kanje uzithanda so angithi wena uthanda uyabuza nje uyantshela yini ukuthi ungasamini umaka amaphilisi uyantshela nje ungasamini amaphilisi uma uyaphuza amaphilisi eBP lo uyawafika uyantshela yini uyantshela yini inkinga lenje cabanga ukuthi ubhaliwe kulomuza lekhaya inkinga lo uthethe ubhaliwe lekhaya umama ishona lalela uzomlalela phela nawe iminyaneni ngiyipresenta lo ngiphaphela ubuzani pho ngibuzile awushadanga la wena futhi uyaphapha ukuhlangana ukushada awukhipanga neinkomo la ngoshada lona hamba kini ke hamba kini hamba kini wawungisabla ekhaya akakuletha ukuthi uzoba busy nebenze kagogo ngibe busy naye usho kahle ngibe busy naye ungabi busy noma wakhe hayi noma wakhe why ubusy noma wakhe uzongicasula kodwa nawe uzonginyanyisa manje
wena ngikutshele wena nje wena ejinjile wena kati egqoke isigqoko esikapise white ke ungazobiza umuntu wena nje wena ikati yona nje le iyo lona wonke umuntu la akekho ngamazi emgaqweni akekho ngakwazi umuntu emgaqweni wena ubani ongakwazi lelo imingane emgaqweni wena usukuphi wena mami haretse ngiso hobane re lwane senzani wena hle yekuba nomlomo omkhulu hle abuti wabuwena awanyala nhlungiyethu lomphaphela uyayibona ngikhuluma ngayo uyayibona ngikhuluma ngayo skora nje uyayibona ngikhuluma ngayo uyayibona lento ngikhuluma ngayo niyenzani usathani le njalelana nawo kwamadoda emgaqweni akekho ngamazi enqini lo akekho usumbamba ngimjwayela impela ke manje ngijwayela kabi impela ke manje ngisanganele impela ke manje ngisanganele wena nje wena namadoda wonke akekho nomngane wami uyakwazi nje uyakwazi nomngane wami uyakwazi ngisanganele uyakwazi nomngane wami akakwazi nomngane wami uyakwazi umngane wami uyamazi ngcono umngane wami lo uyamazi ngimazalaphi amabele akhombi lokhalo nasisathane wena abheke phansi nanoma amabele wakhombe ejosa ungena nawo ungena phela ndabeni zami ungena phela ndabeni zami intanga yami lena intanga yami okay noma ngithi istrat lo muntu angithetha wena ngiyifulele wakho wama ngoyifulele wakho ushema azana mahloni ngithini mina nginazela angilazi negama lakho uzubona ukuthi ngifika la ekhaya ngifana yathi yebo blue hayi kashe ngiyakusaba ayiwanda abanye abantwana bakho bazothina lento yenzayo shothi nabo uzobathathela bazobona ukuthi right ngoba wami ngishela wena mama ngitshele lalela lo wafika nami ekhaya uyezwa angumuntu ozolungisa la ekhaya ngilungisa ugesi mangifika la ekhaya akasho ukuthi mina naye siyajola kuma wakhe uyezwa into ngikhuluma ngayo so wawugcina solala noma wakhe uzonglalela wena mina noma wakhe spend isikhathi esiningi ndawonye uyayizwa into engishoyo manje ngiyafaka ama-CV angeke phuma angeke uzobona mangifika akanasupport lo akakhulumi nami umudi ngathi teenage lento le ngathi teenage athi una 16 unongondo na 16 umali unesikhathi nami siyahlala phansi kuze lesitrathe bangathi ucanga ukuthi naye kuze ngimthole bakwenze njani njengoba wena sogijima emva kwakhe sisi umdala kanje awuthiko ungenandoda sathana uthule ungazongijwayela kabusathani wena uthule ungazongiphaphela wena nyoni nginendoda angisafuni ukulalela uyangidelela phela angisafuni ukulalela phuma futhi emzini abantu bazongiphaphela nginendoda wena mangibhekile ucabanga ukuthi nginamamoralsi kanjani wena angiqedile ngayo yabona isikolo ngokwazi ungazongijwayela kabuze ngosathani ngoba usathani ufana umuntu mama what about mina qawe ifridge wena wena uyashisa lena emotional wena ushisa bhemi ushisa emotional lana ushisa uyintsha wena vele uyintsha wena usiza kahle wena about wena ukhwehlela liphume ukhwehlela liphume ushe mna uyabekezela gogondini hayi ubekezela nogogondini uyakuthanda uma wakho ngitshele mina kufana wena ngiyakubona ufana noyihlo nengqondo eyodwa ngakashona lo sathana ingakashona lo inqinyepe zengwenye lo uthanda ngabe uzenzisa uyezwa uma wakho umnandi wena ayiphotheka uma makheke kumnandi wena uyafebezela wena fuck off how askis wena mayisisi hayibo ma siphuma nolanga kuqala yosiyamthatha bakumbili la wena awana show ngifaka la ekhaya awana show yaphapha ngishwe yini ngifaka wena phuma nambani ukathe ngiphilile engawuyasho mayifuna ithusama ekhulume echaze akakusha kufunayo akakusha kufunayo wena uthanda bufebezela nabogogo uyafeba wena uyafeba kunani unobufebe ube ndali lalingane kunani wena uyanyanyisa
lo nje ulala nawo amadoda akho ngamazi ulala namakhehla amadala lo siyafana kahle sinto eyodwa ukuthi mina ngenza kangcono angilali nabantu abaningi mina angilali nabantu abaningi mina noma wakhe uyafeba wena noma wakhe ngilala nabantu abaningi ilala wena ulala linkukhu lemakhe lo angisamfundi vele lo naye akasafuni sokuthi wethu ukuthi wena uzithanda kiss my sister uyathanda ukukhalisa wenza njena angani isikhathi salento mina uprincess welokishi ulala nawo amadoda angani isikhathi sakhe mina Gucci sihamba nalo bhuti Gucci siyamthatha ula ngakusigila noma ngambiza ngoGucci noma ngambiza ngoLV ngihamba noma singene endlini mama siyamthatha lo bhuti ngiyaphi mama lo mfana lona uyi-boyfriend yala ngingena wena ungena pha kusigila ungenaphi mina ngingcono ngafika ngalo wena ufike awusathandani naye sowufike nobani njalo ungenaphi wena asikele ungenaphi Gucci ayiphume le ndlela ekhaya sesidelile siyabonga yabona ke manje ngisakhulumi ke manje ngikhipha le Wegucci awazi slip awazi ungalo angafuna weyifebe usekhe ushematela weyifebe uthela amatekami uwabeke endlini into engayenza ngakuphuma impahla zalenja le akuphumi ngani impahla zalenja akuphumi skora ungiyeke mfowethu ngicela ungiyeke mfowethu mkhiphe Gucci ngicela ungiyeke mfowethu akuyekele okay ngithatha into zami angithi ngithatha into zami Gucci angithi ngithatha into zami ngiphume phela ngizophuma ngiphetheni ngiphuma ngiphetheni Uthina kuyeta angifuni ukuthi uhambe ngeenyawo. Sesizwa ngawe wena ingasi lakho sesizwa ngawe la ekhaya. Sesizwa ngawe. Fuck akusigini la wena. Akusigini uze ngegirlfriend. So ujolele igirlfriend yakho ngoma wayo. The next thing ufuna la kithi. Woza la wena nje wena. Kuthi amkhiphe la kithi. Kuthi amkhiphe. Kuthi ungiyeke mfowethu. Kuthi amkhiphe. Aningiyeke. Kuthi mkhiphe. Mama, ngikhisela amatekami. Uwabeke. Ngikhisela amatekami. Sisebenza ngomthetho la. Ngiyabuya. Sisi. Abethu asiphume la ngasumela le. Angifuni ukulwa nawe. Ayeke uzohlala umalo uzoba nenkinga umalo. Uzoba nenkinga umalo. Lona uyahlala noma. Anini wasisi. Sisi. Skora betongeke. Skora ngeke. Akahambe. Umalo sisi. Awulalele phela nawe umdala manje sebenzisa ingqondo. Umdala ulalele phela. Angizofuna ukulalela. Umalo une-BP uma unoshukela. Uzomgada ni mama. Denja yakhe ayizala. Akazala ngabona amakhulu. Akazala ngabona amakhulu. Uyabona ubufebe mabuso kuphelile umuntu omdala Ngijwayela kabi. umntana wakho angabi lapha Score. ungazojwayela ukuthi phela Score. Angisaphela mina uskora mina. Mangabe indoda yakho le lobhebhene zoqulisa ubhebhene lonke bakhe endabeni zabantu. Ungazophaphela ukuthi wena. Endabeni zamzongeka nje. Endabeni zabantu. Manje Angeke. Anbaza abantu. Skoro uzongiyeka.
Skoro ngiyaziphinga. Ngizosala nawe la. Skoro ngiyafethu. Yena ngijwayela kanti ngilethela amabhokolo zinja. Ngilethela amabhokolo. Wena uyakubiza abantu Ngilethela izinja, amabhokolo zinja. uyikati yini wena? Izinja vele, aha. Wena. Yini la wena man? Ngihambi mina ngizosala nawe kahambe. Uthi khiphe. Sala nawe angeke unguphi nabantu abancane. Thatha nawo amateksi, sela nifamily hayi wena. Lendaba makahambe. Wena uma wakho wena, unendaba noma wakho wena. Unendaba noma wakho kusukela nini? Kusukela nini? Uma wakho umehlini khomba isoba. Phuma la. Wanje isoba umehlini. Eh bhedlela. Hamba. Owakumama ugadoba. Hamba. Wena sifeke unesidina wena. Unesidina wena. Right. Angifebezeli nawe. Uzongeka. Angifebezeli nawe musi. Ungabiza umuntu ongafebi naye isifebe. Kanjani angifebi nawe musi mina? So unyaka uzubiza umuntu ongafebi nawe isifebe. Isifebe uwe wena uyafebezela. Wena uyisifebe siwesi ngoba ufeba nomama uzufebe nengane yakho uyafeba wena. Uzobiza mina ngesifebe. Ngizokuphaphela. Suyangiphaphela kanti. Ohamba. Kuthi Ohamba umshila. Mama ngishiya bengithona bengithi Why wenza so mama? Hayi sho, ungiyekela. Abantwana bakho bazothini? Hayi phuma kimi wena. Bazothini khona ke manje angisayindawo. Sobona ukuthi uzobuya la. Sobona ukuthi uzobuya la. Uyangikhona ke. Hlukana nawe. Hayi singikhona. Khona manje uzophuma uhambe ushila. Angeke. Singikhona ke manje. Hawu. Nithi phuma uhambe. Khona. Phuma. Phuma elungisele umbhede bengayishaza lenzayo. mama nisahlala phansi. So mama. Hayi, ngihlala mama. Angihlali ngani Okay, phansi. Mothomolo kupakethe so. First of all, ke rata nnete. Ke ukuzwe something. Ngwana ohana qala hlayo. Ukuvele ngenxa ukuthi bomthando bomenzela ifavor ukuthi abe khona empilweni. Manje manje khona emhlabeni manje kunani? So ukhetha indoda yakhe over yena. Angithi Usho ukuthini ngawe nomzana? Wayiletha la endlini. Eseyilethile So uthola nayo manje. Ushiya nobani la endlini? Bona umdala musifuna nendodeni abantwana. Hayi. Ye, Hawu. Lokho ngikuzwile. ukhona into oyizwile. Mama yabona ukuthi makanini abantu abadala nezenza izinto eziright. Iyouth nabantu bakubhekelela bathi umama uyenze njani onjani. Bathi mama njani? Yeah. Ungithwe niyahamba. Wayenza so mama. Mama ngithothokilithi. Wayenza so mama. Mama ngapela. Uyazi nokuthi ulaka ngimthanda kangakanani. Ngihlezi ngitshela ngaye. Bese wena uzoyenza. Bonge kumshiyela. Mama bengabuya. Mama Mothomolo. Mama bengishiyeli wena. Alale la endlini wena ungekho. Manje wena Nicathula. Hayi skora mana. la kwi-boyfriend nomntana wakho nihlale ngumini. Washo uvumela wena endlini. Uvumela i-boyfriend nomntana wakho ayingenela mama ukufa. Mama tlola Mothomolo kuhla tsopile, utlola pilo ngibheka Hayi, ukufa. uma ngini. Yazi yona ni? Angisintombi yakho mina. Gucci, my brother. Usikanhlanzi. Kimsebenzi usikanhlanzi. Please. Yo, phuma ngaswaba. Usikanhlanzi. Yo, ngaswaba. Wena ungaswaba Gucci. My brother. Adabasitwa mubiseza mjongitwa mubiseza ntwana emaponisa. Usekweni. Ngazongitshela ukuthi futheke wena. Ungazothi futheke kimi wena. Ungangiphaphela akusigini la. Akusigini lana wena. Akusigini. Lento le idla ama drugs futhi lo udla ama drugs lo. Udla ama drugs abathi udla ama drugs wena. Udla ama drugs uyafeba wena. Sithathengwa wepheme kunjani? Uyafeba wena ngomayimaye kabonile Cabanga ngomayimaye. mama azo business hlane linje. So sorry. Skora. So my sister. Skora. Ngiyeke situation ekanje. Ngiyeke phela skora yini kingazi. Maka nje uguys mshap ngaye. Mama akamthathi mayabamthatha. Akamthathu bazohlanganela estradeni. Obvious. If bangahlanganela estradeni kusibize futhi street channel Vele sizoyenza ngomthetho umthetho. because lento abayenzayo. Sizoyenza umthetho akusikubo la. Ayikho fence. Akusikubo la. Askisi my sis. Mina inhliziyo yami izibhlungu shem. Anyazi benje. Askisi wena sis wami yo. Uzuyashayika yasi. Batho ba baholo ntho e tsala mona kore taba ya usibhluka o le re thotse mme wa hae sa utlwana le boyfriend and mme wa hae o batla go tibello OC o sa le boyfriend but ka rona re street journal re nka boyfriend and re tlo make sure ra tla gatimele pela OC o tlo tshwara re tlo isebetsa ka molao re le street journal ha ona a butsa tlo kena ngona thola le OC e ba tlo ntsha ngwana o ha bona ha ntatwae ha e tlo etsahala siswa ngiyaxolisa yes so usahlala no mama kanje uzoba right Mele umgatani mina nginceda abantu ukuthi siswami bathola iclarity
if uthi usafuna ukuhlala nomama umkhate ukwenza kahle ku right so ngicela ukusolve le boyfriend yakho ngaphandle si make sure ukuthi yakhe indaba siba sharp ngayo yani ngibona ukuthi akahluphi ugutshe and stuff ani ngicela ungahake ngiyakuthanda yeso yeah ngizokutheka ni ngizokubona wena ungitshela ukuthi kuhambe kanjani ani ngisazobuya ni I think off cameras ani ngizabuya off cameras ngizokhuluma nomama ngibona ukuthi kahle kahle wenzakala yini ani yeah because of today bokulwiwa akunanto powerful yeah hey batho ba baholo ire nna ke tsamayeng ke lo bona boyfriend ya seleng go wetsa lang ka yona ke yo mmeka o bane yena o sele le yena batho ba baholo kopane ntshwareleng o utlwana le boyfriend ya ngwana hae o busy le boyfriend ya ngwana hae ka mo o batla ngwana ya tsamaye ke dintho tse dingata bomme a ke le beng le nnete bomme wa tseba ke kopa le hlatsweng dipelo tsa lona o ka se jikele ngwana ka baka la boyfriend engwe ke kopa le tlole ntho tse snacks batho ba bomme ke a le kopa ke re beng di le rato le kore nahana mme o di camera di moshabile le batho ba moshabile youth o tlo reng ko bathong ba moshabile ke a le rata kaofela guys and ke tla le bona ho the next episode ke kopa le ska le bala ngomfollow wa ko Instagram le ko TikTok ke Lady Blue 080 #yes baby motho moholo le ko Facebook guys ke mo chane ke new ke kopa le following Facebook e obane ha le sa mfollowe so chong blue na ba Facebook ba le latellang Facebook le ke se thodi di updates ke Lady Blue yes baby mo ke a le rata kaofela guys thank you yeah